Asivale icawa, asivale icawa. But now, but now we are no more strangers. We are no more strangers. We are bought by grace. We are bought by grace. By faith. We are the temple. Hallelujah. We are the sons. We are the sons. We are the sons. Cela senze lo mhlabelelo ube declaration namhlanje ekuseni egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ukuthi we are no more strangers. We are no more strangers, but we are co-heirs with Christ Jesus. Sizindlalifa kanye noKristu Jesu. Uthi ke now we are born by grace and we are born by faith. Abesethi siyindawo kaNkulunkulu yokuhlala. Abesenze lo mhlabelelo ube declaration namhlanje ekuseni egameni lenkosi yethu Jesu Kristu esengedela abazosivalela inkonzo ekuseni. Kodwa-ke cela sihlabelele ngento nje for 2 minutes sonke, sisho lento egameni lenkosi uJesu Kristu bese yini yini. We are the sons. We were foreigners. We were foreigners to Israel. Yabona-ke manje funa sisho kokugcina, sisosho kakhulu masiqeda ukusho. Okwazi ukuliliza uzoliliza, okwazi ukuscreama uzoscreama. Funa after this song senze a celebration ukuthi namhlanje sizele ngokukholwa. Masiphuma ngalo mnyango siyakholwa, indawo esikuyo siyakholwa. Sosho kokugcina, mangiceda ukusho kokugcina, funa indlu yonke sishaye izandla, simemeze ngamaphimbo ethu ekuseni, sithi siyabonga Jesu, siyabonga Jesu ukuthi walivuselela ukholo, walivuselela ukholo, walivuselela ukholo.